Inhloso yomkhuleko bengunxusela inkosi uMangosuthu Buthelezi impilo. Ngonyaka owedlule uShenge wahlonishwa nguBayede ngokusebenzela kwakhe isizwe. Kulo nyaka uShenge uhlanganisa iminyaka engu-94 edla anhlamvana. Uyilungu lePhalamende selikhule kunawo wonke aphinde abe ngundunankulu wesizwe samaZulu. Osehole kulesikhundla izilo ezintathu kuzo kukhona esezakhothama uBhekuzulu kaSolomon kanye noZwelithini kaBhekuzulu. Ebonga umkhuleko uShenge unxuse ukuba khulekelwe nengonyama uMisuzulu kaZwelithini. The king is not well. We need to pray very hard for him. Because he's not well. He needs treatment. Yize umntwana wakaPhindangene engakudalanga ukuphetha ingonyama, uthe okwamanje ibigcinwe emzini thizeni oseThekwini. As we speak now, he's going back to a house in Durban, as you speak, where he has been now for more than 2 months. Are you serious? Abefundisi basamukele isicelo sempabazane emahaqa bathi ngumsebenzi wabo ukukhulekela abaholi. We do pray for our public leaders in a more generic form, but when somebody is ill or somebody needs support or prayers, it's very good to know that. UNdabezitha uthi uphenyo lwaqhubeka ngokubulawa kamntwana uMbongiseni Zulu wasocongwa ngonyaka owedlule. Ey'ndabeni zethu kuMzansi Wethu Channel 163 nguBongani Gema ngibika ngiseGoli.